Lesi isiphandla sezwe lethu iNingizimu Afrika. Ukuphuma kwelanga kuchaza impilo enokukhanya kuyo. Intinginono inamaphiko avulekile isikhombisa ukuthi izwe livikelekile ngayo. Imbali yesiqalaba iveza umfanekiso wobuhle bezwe. Umkhonto newisa okusesimeni sokuphumula kuchaza ukuthi kunokuthula ezweni. Isihlangu sibonisa ukuthi simi ngomumo ukuhlangabezana nanoma yini. Ukolweni ukhombisa ukuba nokudla komhlabathi kwezwe. Izitshalo ezitshalwayo zimila kalula zibe nokudla okuningi. Izimpondo zendlovu zikhombisa ukuveza ubuhlakani balelizwe. Imidwebo emibili yamasen isikhumbuza ngabantu bokuqala ukuzinza ezweni lethu. Isiqubulo sethu sithi ike exara ke, okungukuthi ngesiKhoisan abantu bezinhlanga ezahlukene bayakwazi ukubumbana.